olubheke eKanana. Siyavana abantu baseKhwetyana. Eluhambeni olubheka eKanana. Umuntu wokuqala ukulida abantu ababheke eKanana was uMoses. Egijima ngentonga, ephethe intonga. Wabakhokhelela abantu bakaIsrayeli wahamba phambi kwabo. Wayilida wathembeka phambi koThixo. Ngoba ilida kufuneka ingathembeki phambi kwabantu, kodwa ithembeke phambi koThixo. Ngoba xa uthembeke phambi koThixo iyazibonakalela loo nto phambi kwabantu. Wanyaniseka before God uMoses. Sometimes ebe umuntu angabikho phakathi kwabazalwane, abheke entabeni ohlala noThixo. Ekuhlaleni kwakhe noThixo uMoses, ithi iBhayibheli abuye phethe umyalezo obekuyeni kuThixo abantu basekhwetyana. There is a message. Xa uye kuNkulunkulu, there is a message. Uyabona umuntu wasekhwetyana yimi yintsomi into yokuba umuntu angaresign emsebenzini ayeke umsebenzi. Agqibe athi engumntu ohlele emhlabeni uThixo uthe mandiwuyeke. Yintsomi loo nto, ayivakali. Kodwa xa uyile kuJehova ufumana umyalezo. Hayi bonke abantu bayayiqonda insindiso noma besindisiwe, hayi bonke batyhilekelwe because abanalo ithuba lokuya baye kuJehova babuye nomyalezo. Ukhona umyalezo owufumanayo, bithi ngowakho or bithi ngowefamily yakho okanye ngowebandla okanye ngowecommunity. Siyafana abantu basekhwetyana. Xa uyile kuNkulunkulu ubuya nemessage, imessage engasukhulula wena wedwa kodwa ikhulule nabaninzi abalandela emva kwakho. Ngenye ilanga uMoses wahlala 40 days 40 nights ehlele entabeni noJehova, engatyi engaseli, banjwe nguNkulunkulu. Ngoba xa ukuye uJehova indlala njengoba ibulala abantu abaninzi nokulamba kusokolisa abantu, kodwa xa ukuyiba ngathi awudingi into because uyasibulala intlonti zomzimba uJehova wemikhosi. Oh, lapho siyakhona siyagoduka. Ithi iBhayibhile yami wabalithi uMoses abantu abaninzi bemlandela. Phakathi kwabantu abamlandelayo kwakhona abangamlandeli ngenene, abafika endleleni basola, bafuna ubuyela emva because bebona indlela lena kaThixo ingangathi inde. Bathi njengoba bebona indlela ingangathi inde nje, abanye babo bafela endleleni because umuntu osola uThixo nodawuta uThixo akabulali mna, akabulali umuntu ushumayelayo, kodwa usibulala yena. Ukufa komuntu wonke kusekudawutheni uJehova. Nikhona abantu basekhwetyana. UHerode wayebonile amaJuda ukuthi awathanda enqumliyoni inhloko kaYohane esokolisa uJehova. Watshintsha wabamba noPetros wamfaka etrongweni. AmaYuda uyawabona futhi ayayivuyela lento. Wanyelisa uJehova. Kwehla into ebuhlungu kuHerode. Wathi ehlala esihlalweni sobukhosi wadliwa zimpethu, wabona uHerode ubulewa kukudela uJehova. Ungazidela izinto kodwa ungamdeli uNkulunkulu. Akadelwa lo muntu esihamba naye, uyahlonipha uJehova. Siyavala siyagoduka, angifuni uba lapho namhlanje. Ithi iBhayibhile yami lahamba ixesha, kwafika isikhathi apho uMoses khona eyibona iKanana ngamehlo, nathi ngaphesheya nansi ayikanana. Wathi iNkulunkulu kuye, fondini uyayibona iKanana yileya Moses, ndoda kaThixo, awuyi wena, akuyi wena, awuyi wena. Ithi iBhayibhile wathi akube ngayanga uNkulunkulu wamthathela kuye, kuthiwa wanyamalala kwiintaba zakaMowabi, akazange angcwanywa, abalakhe alizange libonwe, akaziwa kunanamhlanje ukuthi wafelaphi. Praise God, washiya into epowerful kwaIsrael. Kuna namhlanje usakhunjulwa igama lakhe. Kwi-archives zase-Israel igama likaMoses likhona up until today. He was one of the people abasetyenziswa nguNkulunkulu. Likhona amakhwetyana. Ithi iBhayibhile emveni kokuba uMoses elandukile ethathwe uNkulunkulu, kwavuka uJoshua emveni kwakhe. Qinisekile kwakukho abantu ababesithi kuphelile ngento kaNkulunkulu. Na uMoses emkile. Sizawuthini kubantu? Kanti uThixo yena abantu basekhwetyana akangomntu uba afe, akangomntu uba ahambe. And into kaThixo ayipheli, into kwaThixo ayiphelele. Sekuphele uMoses edlule, wafusa uJoshua emveni kwakhe uJehova. Yagijima laa ndoda ingaphethanga ntonga, njengoba bekuvuke umuntu ophethe intonga kuqala, kwavuka umuntu ongenantonga kodwa wahamba noJehova ehambisa ivangeli le kaNkulunkulu. Ngoba soze iphele le nto abantu basekhwetyana, soze iphele ivangeli. Noba ilizwe lingangcola, likhohlakale, liyanyelisa, libe nabantu abayixokayo nabenza izinto eziyanyelisayo, soziphele le ndlela abantu basekhwetyana. Bashumayela uYesu, babethelela.